Usuku uYunisi Mngomezulu alahlekelwa imoto zakhe entathu usalikhumbula njengoba lunjalo. Umngomezulu uthi wayehlezi nezingane zakhe ngesikhathi kugasela amadoda ayehlomile. Uthi lamadoda abakhomba ngebhamu afuna ukukhiyebe imoto. Umngomezulu uthi lamadoda ababopha ngeintambo zagesi ase epeqululwa endlini abheka ngangitshontsha. Kuthe eseqedile asebafaka kwelinye leimoto ahamba nabo elibhekise kuyibhoda. Kwaphunywa kwahanjwa sokuhanjwa neimoto entathu ilezi layishwe kuyo NP200 ilezi ezu2 iFortuna nevan lahamba futhi nalo ekhathi sihambile kwathi endleleni sisendleleni le emahlathini akhona kushuthi ngoba vela ingena petrol lemoto encane waphela upetrol lapho esalahlwa khona bafuqela imoto esikhotheni bayifuhlela ehlathini. Lolu ubonda kwakulindele ukuthi luzovimba ukushumbiswa kwemoto ziwele ibhoda. Kodwa izakhamuzi zithi zaphelelwa yithemba mhla le project ima. Kuthiwa le project ya 80 million wamarandi yamiswa ngenxa yensolo zenkohlakalo efaka inkontraka eqashiwe. Lolu daba seliphenywa uhlu lweSIU. Njengoba uphenyo lusaqhubeka, izakhamuzi zithi ukwebiwa kwemoto kuyaqhubeka kungavinjwe lutho. Njengoba kuza ifestive season siyesaba ilona lokufana thatha imoto yakhe ayibeke egarage kuze kushaya uJanuary mhlawumbe ku15 kuya ngale nakho ngoba basifikele nasemakhaya and masike sabambana ngezandla uhulumeni wakithi wasibopha. Umthembu uthi kukhona nokungasebenzisani phakathi kwamaphoyisa namasosha ajutshwe kwibhoda. Umthembu uthi izakhamuzi sesesabisa nokuvala umgaqo olubhekise kwibhoda uma le project ingaqhubeki. Bongane Gema, Indaba SABC, eManguzi.